Kubantwana bonyazi bonke amaNazaretha onke asebuhleni, lo okhulumayo umshumayeli uGcwensa wasenhlanzini ozalwa umfundisi uGcwensa oyindodana yakhe endala. Ngizoke-ke ngilande kafishi ngomlando nje omncane kamfundisi uGcwensa nangokuzaleka kwakhe. Umfundisi uGcwensa uzalwa umkhulu uMandoda Ambrose Gcwensa emzala entombini yakwaNgidi uDeli Ngidi, nayo eyayakhe khona eMaphephetheni. Umlando wethu-ke sisuka Ozwathini saya kaNyuswa sagcina-ke thina omkhulu bethu sebakhe eMaphephetheni. Ugogo wami-ke intombi yakaNgidi yahlala isikhathi eside ingabatholi abantwana, nayibathola babedlule emhlabeni. Umfana-ke yayingenayo nhlobo ngoba nabathola kwakwamantombazane adlule emhlabeni, kwangabe samthola umntwana. Ehluphekile-ke efuna usizo ngapha nangapha, kwaze kwavela isalukwazi sakaNcube sazobonisa ugogo benomkhulu ukuthi abaye emzini omdala waseKuphakameni kuShembe bayocela umntwana. Nebala-ke bahamba baya enkosini yaseKuphakameni emzini omdala. Mabefika-ke beguqile nabo njengabantu bonke, bayasho ukuthi sizocela umntwana, abantwana esibatholile abasekho, futhi bekwabantwana bamantombazane. Inkosi-ke yamziba umkhulu, yangathi ayimphenduli. Ithe isikhashananeni yayisithi, Gcwensa, angazi ngizonze njani ngoba ngibona abantwana bakho benciphile, kodwa-ke ngizokwenzela umusa. Ikhona ingane eyodwa engizokupha yona ukuba uNkulunkulu ngayo avuse umuzi wakaGcwensa. Wayesemchaza kubaba engakazalwa ukuthi le ngane yoba isimo esinjani. Wachaza futhi ukuthi lo mntwana angasiphatheki kabi umkhulu ngokuba uzomupha umntwana oyedwa, uyomenza yena abe nabantwana abaningi njengoba ubaba esizale saba abaningi ekhaya. Ubaba-ke uganwe kathathu. Uma wami wokuqala intombi yakaShuka eNsingweni ozala mina, kuzoba uma uphakathi intombi yakaMadlanduna, kuzoba umamncane okhona njengamanje intombi yakaSibiya. Ibona oma bami labo. Ukuba khona kwabo kukufakazela amazwi eNkosi ukuthi ungakhali Gcwensa, lo mntwana uyoba nabantwana abaningi. Nebala-ke sizaliwe sabakhona ekhaya sababaningana impela, ngoba mase sihlangene nodadewethu siyasondela eshumini 5. Wayesethi-ke inkosi akalinde ugogo emzini waseKuphakameni. Nebala walinda. Kwafika isikhathi lapho inkosi yabiza omama bebelindile, belinda abantwana, yabanikeza izintambo. Kodwa ubaba ugogo wami uMangidi wanganikeza intambo ukuthi kutholakala ubaba. Wakhala kakhulu, walizwa inkosi izwi likagogo ekhala ethi yena eselinde kangaka. Yathi inkosi uthi angenze njani lo nkosikazi ngoba umntwana wakhe akakafiki. Kwakuvalwa uJulayi, kwathi kusentabeni endala yaseNhlangakazi, ugogo wezwa emenyezwa inkosi ithi
unkosikazi wakangidi, unkosikazi owumangidi wakagcwensa iyamfuna inkosi. Wanyuka ugogo wayentabeni, yafika inkosi yagoqa ithawula, yayisithumela inkosazana yathi nikeza lo nkosikazi kagcwensa umtshede ingane yakhe leyo. Nebala ke wayehlala leso sibusiso ugogo, wayesehlala ke ubaba wayithwala ugogo. Zafika isikhathi sokuba ugogo akhululeke. Ugogo wabanjwa iy'nsuku ey'ntathu ubaba engaphumi ngoba lapha kuye kwakunento eyayimzongolozile emhlophe eyayinkulu bebesho. Eyaze kwathi ngosuku lwesithathu kwayima ugogo ekhululeka ezala ubaba. Ithi-ke inkosi lo mntwana Gcwensa uyomqamba uthi uyizwi lenkosi, umzwe wenkosi ngoba uyobe ezalwe ngezwi lenkosi. Nebala kubaba wagcina esebizwa ngomzwenkosi Ephraim Gcwensa. Wazala-ke ubaba 1958 March 8. Wakhula inkosi ke yayishithi lo mntwana uyakuba umgcotshwa. Wakhula ubaba wathi eneminyaka elako 18 kuya ku-19 wayesehamba umkhulu emhlabeni. Umkhulu wayewumshumayeli ngesikhathi senkosi ilanga. Uma esehambile umkhulu emhlabeni kwahlalwa ethempelini lakithi iminyaka e10. Inkosi ilanga ingamgcobi umshumayeli. Beya abantu bethi baba asinayo umshumayeli. Ithi inkosi iphona ithi angenzeni. Kanti inkosi ilinde lo mntwana ukuthi akhule wayezalwa ngesiprofeto sokuthi uyakhula abe umgcotshwa kuleli bandla. Esefunda isikole ubaba eseno-19 kuya ku-20 kwafika umfundisi umbatha omdala ekhaya ethunywe inkosi. Wahlala isonto lonke kodwa engaziwa ukuthi uzonzani. Kanti inkosi imthuma ukuthi hamba umbheke umfana, umbone usekhulile yini, umbone uyathandaza yini, umbone bebuya esikoleni wenze njani. Nebala ke wafika umfundisi omdala. Ngalezo sikhathi ke babe sebancane abafundisi. Kwakuthi makufika umfundisi ahlatshiswe. Wahlatshiswa ekhaya, wafika kulesihlanu kwayisabatha wenza inkonzo ngesonto ekuseni wahlatshiswa. Bayitshethe ekhaya uzovuka ahambe komsombuluko. Wahlala kwawumsombuluko, kwawulosibili, kwawulesithathu, kwawulwesine, kwawulwesihlanu, kwayisabatha. Kuthe ngesonto ntambama wayesebiza bonke abantu ekhaya esevalelisa. Akamsekho kumkhulu ngaleso sikhathi emhlabeni. Wayesehamba-ke umfundisi. Sefike ebika-ke enkosini usekhulile umfana, wenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kwathi kungezelele kwabonakala yena futhi umfundisi umbatha ezongena edokodweni likakhulu wami ugogo uMangithi ekuphakameni okudala ethi ngizofuna umfana inkosi iyamfuna. Washa wawuvala ugogo ukuthi hawu ngabe usenzeni ngoba wayesewumntwana ngaleso sikhathi. Khona yena sekonile emzini kaNkulunkulu.